Bekubukhazikhazi ngesikhathi inkosi yamangisi imukela uMongameli Ramaphosa njengesihambeli sayo sokuqala. Ngisho nelanga belibalele ezweni lapho isikhathi esiningi lihlala liguqubele khona. Ingonyama uCharles ubesemukela uMongameli ke oyewafika ngemoto yakwaNokusho eyakhiwe khona lapha kulelizwe. Emva kwalokho ke ubesihlonipha amabutho ephelezelwe yiyo ingonyama yamangisi. Babese begibela ke inqola yemahashi njengosuku impilo lalapha uma uMongameli wangaphandle ivakashile. Emva kwalokho ke uMongameli besehambela isikhangiso sendawo yamakhono ikakhulukazi lawo ahlobene neNingizimu Afrika esigodlweni eBuckingham Palace. Uma esephothule lapho ulibangise ephalamende kuyokwethula inkulumo yakhe. Lokhu ke kwenziwa iloyo owayengumongameli uNelson Mandela ngo-1996 ukugcizeleleka kakhulu ke ukuheha ukutshalwa kwezimali kwelaseNingizimu Afrika. We are opening up new frontiers of growth, opportunity and production. We are undertaking far-reaching economic reforms to make our economy more competitive and more efficient, to reduce the cost of doing business and to encourage new entrants into several industries in our economy. Waphinde wanxusa lelizwe laseBrithani ukuthi libambisane nelaseNingizimu Afrika. As we undertake the most significant restructuring of our energy market in almost a century to address the severe power shortages, there are great opportunities for investment, for innovation and for partnership. uMongameli ke uphinde wakhumbuza lelizwe ukuthi lingakhohlwa izithembiso elazenza ku-COP26 mayelana nokuthi bazosiza ukukhokhela amazwe antulayo. Mangisi amemukele ngesasasa uMongameli ezweni labo. Lokhu ke okuyinkomba yokuthi ubudlelwane phakathi kwalamazwe buqinile kakhulu. Kodwa ke abantu baseNingizimu Afrika bazofuna ukwazi ukuthi ngabe lolu hambo luzobahlomulisa yini, ikakhulukazi njengoba laseNingizimu Afrika linomnotho odonsa kanzima. Umzondile Mbejo, SABC, eLondon.